Imaski engajwayelekile iphuma emanzini empophomeni. Indoda icosha imaski ibuke phezulu empophomeni ingakholwa. Ibeke imaski esihlabathini yakhe ubuso bomuntu omuhle emhlabeni. Usebenzise uthi ukwakha izinwele zalobuso. Kuphume ikhanda lowesifazane omuhle ngokumangazayo. Bayithatha inhliziyo kaMilo engazi angamthola kanjani. Wezwa engathi kunombizayo phezu kwempophomo. Wathatha isinqumo sokuyikhuphuka impophomo. Wathola ibhebhishwane. Amabhebhishwane ayemaningi ayembethe owesifazane edatha phambi kwakhe. Wayecula kamnandi eculela uMilo. uMilo chazeka echaza intombazane eyayiphambi kwakhe buqamama imdoba sakumlinga. uMilo wayenomfutho owenele wehluleka ukuzibamba. Wayefuna ufinyelela kule ntombazane. Wajomba ngenhlanhla waphumelela ukweqela ngaphesheya. Kule jump ayenza wengakaze ayenza before. Wacishe wabambelela egatsheni. Kusenjalo intombazane yanyamalala. uMilo akalilahlanga ithemba. Walandela ama-footstep entombazane waze wafinyelela phezu kwempophomo. Ilokhu ivela le ntombazane nesimile esigijimisa igazi. Waclimba amadwala amakhulu angakaze awabona before. Bobabili babexhumaniswe uthando lobizo. Bajahane phakathi kwezipophomo. uMilo wazizwa engathi uyaphupha. Wesezweni lamaphupho kahle kahle angaze ngayibona indawo enhle kanje before. Wasebenzisa izihlahla ezibuka njengentambo ukuswinga ukuze asheshe eqe kuleli hlathi enomfutho ongapheli. Weqa izigudi wadlula imifula namahlathi anameva. uMilo wevele ezithandela adventure kusukela esengumfanyana, kodwa engakaze afinyelele phezu kwempophomo. Kulokhu njengoba esedonswa amaferries ukwazile ukufinyelela kwi-hit angakaze afinyelela kuyona before. Wakha intambo ibophela kumcibisholo wajomba wase edubula phezulu. Ukuzinikela nokusebenza kanzima waze wafinyelela phezulu nokwakuhlezi kuyiphupho lakhe. Uma esefikile eseyithinta intombazane yavele yaphenduka amabhebhishwane yanyamalala. uMilo waqhubeka nohambo lwakhe. Ehamba emahlathini angajwayelekile efuna le ntombazane. Yaqhamuka le ntombazane. Yayilandelwa amabutho ephethe amasotha. uMilo walandela ezama ukuthola ukuthi kwenzakalani. Owesifazane wawadoba amabutho waholela esizindeni sodaka. Kulapho behamba naye babecashe khona phezulu ezihlahleni. Bawabulala wonke amabutho. uMilo wabalandela baze bafika emgidini. Owesifazane watshela inkosi ukuthi bafika kanjani akade ehamba nabo. Kuleyo ngxoxo uMilo wathola ukuthi igama lowesifazane ngu-Amy. Imaski uMilo ayithola phansi kwempophomo kwakungeka